Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor Ningi. uNkulunkulu akakulonde kubusise la ukhona ngathi konke okwenzayo imizamo yakho yonke ingaba impumelelo. Sicela wenze okubalekile ukusubscribe nokulike le video. Kakhulu ibalunga le channel, kakhulu uma umuntu onawo amandla usebenza unebusiness unganikela kwi-channel singakuthokozela kakhulu. Ikhona account number or you can just be a member or contribute at least ngalona njalo ngenyanga. Siyabonga kubantu abacontributayo. uNkulunkulu aninze kahle anibusise. Kuphinda phindwe la nithatha khona inqolobane zenu zingomi ningasweli lutho. Thokusile tshali ngihlale ngiphupha isikole, kindly assist me please. Nake singakusho ngesikole, sikhulumile kakhulu ngezikole. Isikole negumbi lokufundela ngicathi kuyafana, so it's all the same thing. Ngiyenze kumunye bese ethi hayi mina ngiphuphe ngisegumbini lokufunda eclassini. No, sikhuluma ngesikole, that means we have covered you being within the premises of isikolo, you being inside the class or inside the classroom or next to the classroom. Yabona sikhulume ngesikolo ke. Number 1, kuvamile ukuthi njengamanje isikolo siyamaniswa kakhulu nento zemimoya, nohambo lwemimoya, kwembathwa imimoya. Yabona, yes, ngahambisana nokuthola information, ukuthola wisdom entweni ethile, ukuthola inhlakanipho entweni ethile. Yabona, so number 1, uma uphupha isikole kuwuphawu esithathe lokoluhle uma ukusona olusho intwaso nesidingo sokuthi uthathe isinyathelo sokungena ephehlweni, noma ke ngokuhamba kwesikhathi uzogcina ungena ephehlweni. Number 2, uma uphupha futhi isikole kubalekile ukusho ukuthi sikuthathe njengophawu luhluma ukuso olungabe lusho ukuthi wembethwe imimoya yesiphiwo sabadala, isiphiwo sedlozi noma ke sesithunywa. Number 3, uma uphupha futhi isikole kuwuphawu esithathe nje oluhluma ungena kusona olusho ubizo lobungoma, mhlawumbe noma uhambo nendlela ebheke ekuthwaseni okulindele ukuthi uyithathe isikhathi nesizofika maduzane. Kungenzeka vele nje ukuyibona ungena esikoleni umuntu onjengamanje oseyinhlelweni zokuyongena ophehlweni, zokuyongena entwasweni. Yayibona. Number 4, futhi ububa isikole kuwuphawu esithathe njengoluhle kakhulu futhi uma uzibona usemabangeni aphezulu esikole. Lokho kusho ukukhula nokuthuthuka kwakho ngokomoya uma kungukuthi unobizo olulandelayo njengamanje. So lolu phawu lungafika kakhulu kubantu avele sebeliqalile mhlawumbe uhambo lukamoya, belungisa into kamoya, spiritual alignment, ukuthwasa, ukulungisa mhlawumbe noma ukudla amagobongo wizard, but lungavela kakhulu lapho likhoma ukuthi lo muntu kune progress that is happening, that is taking place empilweni yalo muntu. Number 5, futhi umphupha isikole kuwupha olungabe lubihle kakhulu futhi mosemabangeni aphezulu olungasho ukuhlabana ngolwazi olunzulu nentuthuko nokuphumelela emkhakheni wakho uma ukuthi umuntu ongasiyo umuntu wemimoya nowembethwe imimoya. Yabona. Number 6, uma uphupha futhi isikole kuwuphawu esithathe njengolubu uma usemabangeni aphansi olusho ukuthi usahlalelwa umsebenzi omningi futhi omkhulu wokuphakamisa nokuhlelembisa imimoya kwembethe. Yabona, kungenzeka kusekuningi usafanele ukwenze wena ukuphakamisa lemimoya, ukuyihlelembisa lemimoya kwembethe engane yakwethu. Number 7, futhi umphupha isikole kuwuphawu lobuma usemabangeni aphansi olungasho ukungathuthuki nokugidagida ndawonye ngokomoya noma ke ngokwe-career yakho noma ngokomkhakha okuwona. Ngenzeka isimo sakho semimoya asithuthuki siloku sime ndawonye despite i-effort, despite imizamo yakho, noma ke imizamo yakho ayitheli ithelo emkhakheni okona, ngabe business noma ngabe umsebenzi. Number 8, ubuphupha isikole kuwuphawu sithathe nolubi kakhulu futhi uma ungasalibona igumbi lokufundela ulicinga. Lokhu kusho ukuthi kuningi okungalungile futhi okufanele ukulungiswa nesidalo esikwembethe ukuze uzothola umhlahlandlela nokukhanyiseleka uphinde uthuthuke ngokukamoya. Number 9, uma uphupha futhi isikole kuwuphawu esithathe njengolubu uma uqoshwe igumbi lokufundela. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka isidalwa sesiphenduliwe samelana nawe, kungenzeka isidalwa sakho lesi sikwembethe sesiphenduliwe, sikufanele usukume uthole indlela zokulekelelwa ukuze lesi sidalwa singalwisani nawe. Yabona. Kanti futhi singathi thina number 10,
kungenzeka futhi uma isikole kuba uphawu lobu uma uxoshwe egumbini lokufundela osuke nje kumhluphe ukuchaza ukuthi kungenzeka uma kungukuthi usentwase njengamanje niphambane nogobela wakho noma seniphambene already nogobela wakho ongenzeka akusekho ubudlelwano obuhle phakathi kwakho nogobela wakho lusengavela leli lakho luphupha ngathi waxoshwe egumbini lokufundela ukukhomba ukuthi ke yabona kuphelele ubudlelwane nogobela okade usephehlweni kuye yabo. So besibheka ngesikole kafushane ukuthi naku singakuchaza ngesikole kumuntu nomuntu ngokuhlukahlukana kwabo. Abanye isikole lesisho leyo impumelelo sisho ukuthola ulwazi, sisho ukufundisa izinto ezintsha empilweni, ngabe izinto zikamoya, ngabo izinto ezithinta impilo nomkhakha okona oloku uthuthuka ngalolo lwazi lolo. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akulonde, ungakhohlwa ukwenza okubalekile ukusubscribe nokulike le video. May God bless you.